Kodwa ngivelelwa yini ngempela? Izinto ngizozilungisa kanjani ngilapha esibhedlela? Kodwa engikwaziyo kuzomele ngiyilungise izinto ngokushesha. Okungijabulisayo ukubona ubaba ngephupho noma kulesiya simo nginethemba ngizomkhulula kwisimo abhekene naso. Angikaze ngimbone ubaba edabukisa ngalolu hlobo. Iy'nkinga engibhekene nazo zinhlanu. Eyokuqala ngokuthi ngizobhekelwa ngubani umndeni wakwaMbhele emva kwesihluko esenziwa ngubaba. Eyesibili ngokuthi ngizomazisa kanjani uGezipho ukuthi kumele sihlukane. Eyesithathu ngokuthi ngizolesula kanjani icala emva kokuthi ubheka umuzi engenze nje. Eyesine ngokuthi ngizoyikhipha kanjani imfene kababa ehlathini. Eyesihlanu ukuthi ngabe kumele ngempela ngiqhubekele ubaba nokuthakatha emva kwalokhu. Kuzomele ngiphume neqhinga ukukhipha ubaba kule nkinga ngaphandle kokusifaka ezinkingeni. Umbuzo engisibuza wona ngokuthi lokho engizokwenza kanjani. Yena umalume Dinda ngizomazisa kanjani ngokuhoxisa icala njengoba ewothuba obomvu nje. Okwami okwezandla engabe umama ukuphuma kunje. Ngiyawuzonda umhlaba ngokunganoni ngokungithathela abazali bami. Bheka nje bonke lobumzima engikuthwele ngingedwa. Icebo liyozakha nakwamakhanya kwasikhanyela. Into engiyaziyo kuzomele ngikwenze konke njengokuyalelwa ngubaba.